ukhozi alisoze la yeke explode abaculi bamaskandi. Abaculi bamaskandi bahluleka uyicabangela. Namhlanje ngizobe nginitshena ukuthi ingobani ukhozi lingeliyeke uku-explota abaculi bamaskandi. Ingobani abaculi bamaskandi bengayicabangeli. Ngoba vele ukuma kubaculi bamaskandi ukuthi bevote lapha kulezi ingoma zokuhlanganisa unyaka. Ukhozi ukuluza kwalo yini iprofit. Lenza imali enkulu kwabi ngalento leyenzayo. Bafethu ngithi zameme izingane ubhanqiwe wena. Ithole ithandayo mjolo. Ukuthi angikwazi ukucula. Bafethu konke besifinyelela khona nalwazi udaba siphakathi ke la niyazi ke. Mase kushayela izikhathi mangihleli ngedwa kanje ngisuke ngizwe ihlahla ngibhekise lena ngikhiphe ngibeke ezithebeni ngithi dlanini bafethu. Namhlanje ngiphathele indaba ethe kuba interesting. Nokuthi mhlawumbe abaculi bethu abayiboni mhlawumbe bayibona iyinhle bayibona iyimbi abanye kodwa nje laba babona iyimbi iyona impela. Bafethu kuyimanje ukhozi lukhiphile ukuthi ingoma top 10 izovotelwa. Umuntu akavotela ingoma ingena kwi top 10. Okay? Wake wabona yini wena since yaqala into yokuvota okhuzini? Omaphorisa obani bonke lama gender amanye bephusha ukuthi bevotele. Ukubona nje kuma social media yawo ku Instagram, TikTok, Twitter, everywhere bephusha ukuthi bafethu cala ngivotela naye inamba. Why kuhlezi kungabaculi bethu abaphusha abakhulu? Ngoba even notira mabengenile abaphushi njengabaculi bethu. Why? Ingoba abaculi bethu bayayuzwa and abaculi bethu bayathanda ukubuka ngeke sikuvalele lokho ngaphandle. Wonke umuntu ufuna ukuhlukanisa unyaka okhozini. Kanti leyo nto masuyibuka vele isiyehlelwe ivela kusafana nakuqala. Ukuhlukanisa unyaka nje akusenalo lela dumela la kuqala. Siyavula phela ukhozi ngoba sacrema kudala ukuthi vele i-top 10 or i-top 2 or i-top 20 kuqala wasuka waba i-top 10 yayukhozi. So sivulela lokho vele. So bayuzeka ngani? Mawubuka njengamanje abantu engibabonile umthandeni bamvotela, Khuzani bamvotela, Navigate nade phusha bemvotela, uNjongo ade bamvotela. Baningi nabanye ukuthi engibakhohlile ngibaleza amaskandi kuphela. Mawubuka ukhozi lizokwenza malini nje before ukuthi lengoma ngithi manje basavotela ukuthi mayingene kwi top 10. Mayibe vote bazovota amavoti amaningi ubonile laba mo-check abantu bavota kanjani. Uyabazi abalandeli bamaskandi nawe lapha mbukeli bavele bevote ngelikhulu umuntu evote mhlawumbe nge-airtime ka100 rand aphinde athenge lokho sesefake kwe100 rand. So uba ubuka ukhozi lizokwenza malini before nje ngoba lokho kuvotela ingoma kwi top 10 umculo akatholi lutho. Uzothola nje ukuthi angene kwi top 10 ukuthi ungena kwi top 10 uthi futhi hamba nongivotela futhi ke manje uthi ngiwini. Uyabona ukuthi ukhozi ngaba ungathi 150 times 1 million kuzophuma malini 1,500,000. Ngibala nje 1,500,000. Moqhathanisa ke amavoti ejele nakamthandeni ake sithi nje 1 million. Uyabona ukuthi kuphuma malini behlangene labantu labo 2 1,500,000. Aba ngaphezulu kakhuzane mawubuka kuba nengoma ezu number 3 kuba nengoma ezu number 4. Ukhozi lenza malini ngamavoti awamavoti mhlambe roughly ngasho ukuthi mhlawumbe ayafika la ko 2 million. Okay, asuke evotele sewonke. Shuthi makuthiwa 2 million ke malini angithi ngithi 1 million isithole malini 1,500,000. Shuthi time 2 is 2, or 3 million or 2,5 kulapho. Uyabona ukuthi ukhozi lenza imalini mase kuthiwa ngiyakhumbula uKhuzani wathi angaza wathola nemali engatheni ye top 10 ayisho number 1. So bafethu if ukhozi likwazi ukwenza imali engango 1.5 million ngama million views kuphela, shothi ukhozi lenza imali enkulu ngalento le. Abaculi bethu batholana. But mina ngumlandeli ayikho into engiyenza ngoba ngisuke ngiphushe iqhawe lami. Abantu abarongo obani amaqhawe.
abaqhawe sibaphushelana abantu ukuthi hamba ovota sazi ukuthi lapha nento etholwayo into engatheni ngathi kungcono ukuthi mhlawumbe mangathi ukhozi linemicimbi eliyenzayo lapho liyasho ukuthi mhlawumbe idili ngeke usale yonke umkhozi lapho khona umculo number 1 akasali. It's reasonable uyazi ukuthi mawuhlanganisa unyaka unomsebenzi unyaka wonke mhlawumbe kuyazwakala but ayikho into ebaketafuleni into ebeketafuleni nje ukuyuzwa abaculi mabeyuzwa abaculi nabo inkinga ababoni. Mina into engibona ngathi ingaba reasonable yazini yabo mangathiwa le mali le esibavotela ngathi bongena kwi top 10 ekugcineni kuyashiya ukuthi imali eyenziwa unjoko bemvotela kwenze abantu bamvotela ngo20,000 sizosenda straight kunjoko lo 20,000 yakhe uyangena kwi top 10. Hayi lapho ngabe lapho ke nje iphelele incwadi ungasasho umzala wami incwadi kaMthembu ngabe kodwa nje iphelele incwadi kodwa nje hayi kuyimanje ayikho into ethola abaculi yabo kuyimanje labo 150 or 250 angazi ngoba ngivote futhi angisoze ngavota because mina ngibona ukuthi umuntu ngimsiza up lokho mina ngikwenza ku stream music ngibuye ku YouTube everything lapho engazi khona ukuthi umculi showcase uzothola lokho okhozi cha ngifuna ukuqamba amanga ngeke ngivote mina ngiyazi mhlawumbe umuntu kuyamnyusa iprofile lokho but ay kimi aka benefit for call ayikho ngeke ngiqamba amanga bafethu yathi yuza abaculi kuphela nabo abaculi bethu bayahluleka izicabangela becabangele nabalandeli abaculi bethu inkinga mhlawumbe basenze advantage ukuthi banabalandeli awukwazi ukuhamba uncenca abalandeli bethu ukuthi abahamba ovotela ingoma ezohlukanisa unyaka wazi ukuthi imali ozoyithola kunaleyo abavote ngaye ayisondele ngisho ukusondela. 2 uma ukhozi ngazi ngisho ngadliwa umthandeni noma edliwa ukhuzana okuzovota kuthiwa wethu akangeni kwi top 10 lizomfaka umbuzo ukuthi ngobani lizomfaka ngisho umunye ngathiwa angene kwi top 10 ukhozi lazi kahle ukuthi into enamabhinqa thina seyiseka into yethu lizobenefita kakhulu lizoyenza yabo nje ukhuzana ekhankasa nabamthandeni bekhona bevotela futhi same thing abantu bayakhuzana nabamthandeni bekhankasa ukuthi akuvotela ujabule liyafa ukhozi seliyazi ukuthi ayi iprofit ezoyenza ngoba kukhona umthandeni nokhuzana because labaculi laba kahle sebeyayuza umthandeni nokhuzana kodwa bona ngazi noma baboni nokwenza kanjani because ekugcineni ukhozi ukukhona kwabo nomthandeni nokhuzana ayamavoti lapha azo phezulu njengaqala wabona ukhuzana edonsa ngazi ko 700 banibani umthandeni egijima ngazi ko 500 banibani o 400 uyabothi ladla malini lapho so ngeke ukhozi vele kujabule liyafa kuba khona umthandeni nokhuzana iyo benefit imali eningi so ngoba selibonile ukuthi lethu vele ikhona kuloko uzobona bazobe khona kwi top 10 nathi ke bomaskandi thina sangenwa idlozi elibi sangenwa idlozi lotshwala obelana ngazi lelo lokuthi asifuna ukubona omunye umuntu ophumelela ngeke thina sithi nje bafethu asivumelane ngezwe lenye ukhozi asingeni top 10 uyobona omunye esekhankasa ku Facebook uyobona omunye esenza ivideo uyiposte ku YouTube bafethu ngosibanibani mina nginxenxa bonke abalandeli bamaskandi bongivotela lonto leyo exploiter yena ekugcineni bafethu kodwa umunye mhlawumbe ngayibuka ngenye indlela ke mhlawumbe yo profile ukuthi kwenzakalani kodwa mina angiboni umculo ebenefita ngalento ye top 10 ukuthi benefit le user thina abalandeli bamaskandi ekugcineni cause kuyimanje shuthi kahle kahle mawunaba kuyacaca into le wena mawunabalandeli abaningi ngisho ingoma ibheda kanjani shuthi uzongena kwi top 10 oba soyivotela thina shuthi ngesinye ilanga mfethu mina ngikhumbule le top 10 yakudala wakudecide lona ukhozi ngaphakathi kubuke ukuthi ingoma idlale isikhathi esinganani zonke lezo zinto le iwin cause lento yokuvota mfethu ovele kuqhamuka uDJ Show ewin angithi unamandla okuvota evote shaya ingoma kuphela ukuthi uzothini ayikho into esoyenza same thing namanje umuntu ozovota kakhulu umuntu ozowina ingoma not ingoma ehit wasiyabona nayi top 10 yokhozi ini bengasebenzisi yona ukuthatha ingoma ezohlukanisa unyaka ingoba bafuna into abazobenefita ngababo le top 10 lo top 10 akuvota lo kuyavota bazobenefit so bafethu bekuyilenge niphathele yona phinde yesibili bafethu asibongele igcwame elisha shuthi lo nyaka nje igcwama solokho selibongele njalo bafethu iyagqilaza iParis sibonile
ingoma elida kakhulu esake yastreamwa kakhulu kumaskandi lokhu sekwathi inhlo. Uyakhumbula ngakwenzela i-top 10 phambilini. Namhlanje igcokama iParis nolwandle nkulu ingoma enumber 1 selokhu wathi inhlo yakabukwa kakhulu kumaskandi. Ayikho efika kuyiParis. Idlula ingoma kaShwi nomtekhala ethi ngafa. Salibongela kakhulu igcokama. Uyabona ama stream kanje yalichaza ukuthi ke nayo senebani triple platinum. Triple platinum. Cabanga mfethu, sebenzile umfethu, sebenzile igcokama siyakubongela bhuti omdala. Shuthi igcokama solibona ngonyaka ozayo nalo shutha nje nalama platinum njengogatsheni awu3. Namagolide mayikhona. Siyakubongela mfaka amanqele, muhle kakhulu umsebenzi. Bafethu eworkshop lamhlanje ziyakhala. Kuthiwa ziyamemeza izingane. Abadlwana bebhova ulimit umfokanala obeshe ethi ngibhanqiwe wena. Bathi ini triple CD launch izobenzeka eworkshop. Sababongela bafethu, siyajabulela nobumbano sibona abaculi bethu behlangane kanje. Kuhle kakhulu bafethu. Safisa nje umculo wethu ephambili su stream. Content yenza kakhulu kulezi insuku. Cishe ngayivala ngancoma bafethu. Umculo wethu esibuka endaweni efanele. Siyawustreama manje ko-online, siyastream umculo manje. Le ndaba lokuthenga ama-CD benze kahle futhi nabaculi behlisa le ndaba yama-CD. Sesiyabona ukustreama kuphezulu. Siyabonga bafethu, niqhubeke njalo. Podcast yeza kusasa nginiphathela umjabulisi. Phinde futhi phathi neviki ngiphinde ngizophathela futhi kanjoko. Niyazi siyasebenza silala la iPerfect TV. Ibhova nami nje silokho siniphushe njalo niyazi lethe sayiqala nini namanje sisekhona bafethu. Sisazo futhi unyaka okhulu unyaka ozayo ngathi igqilazwa kakhulu bhova. Sibenza njani unyaka ozayo bafethu? Siyabaluma. Unyaka ozayo bafethu konakele. Abantu bakhale ngokuthi ama podcasteni madoda siyanimbuka, siyawathanda manje niposta ngalesikhathi niphinde niyeke. Bafethu besisaqinekile ngengiqamba manga. Besisaqinekile ubhova uyayisebenzela nami bengisebenzela. So uthothi leso sikhathi sesitholayo esincane kufanele sihlale sishutheke namaciko leso sikhashana. Uthola ukuthi leso sikhathi esincane sesitholayo futhi ngiyahamba ngobizo umculi ngintshena sengichathekela imfihlo ke manje. Biza umculi ngithi mfethu asihlanganeni sishuthe namhlanje siyahamba sifike ngo12 la esijwayele ukushutha khona. Kuze kushaya u4 umculi engafikile. Uthothi ubhovu uselicelile usuke emsebenzini nami ngicelile usuke emsebenzini. Umculi akasafoni sefonela ithini lokho ethe nje uyeza so ngo11 omunye baningi bafethu abaculi akekho umculi engasingazange siye simfonele la bafethu akekho just that ke abanye isikhathi abanye akwenzeki khona abanye futhi engasoze nababona abangathanda ukuba ingxenye ye-podcast ngeke sibaphoqe bafethu mhlawumbe bayabona ukuthi i-podcast yethu incane kunabo yabo so ngeke sibaphoqe. Abanye bayabona ukuthi ayikho ezingeni labo asinankinga. Abanye bayabona ukuthi into ekhulunywayo la i-against bona. Ngeke sishintsheke thina i-podcast ngokuthi sifuna uku-accommodate umuntu. Angithi uyabona nje thina la masihleni nomuntu sibuza noma yini. Athi ngihleni nonjongo ngambuza ngesehlalo samdumaza ukuthi kwakwenzakalanga ngalesa sikhathi. Mayifika mayikuthi umculi sambone ekhwela intombazane okwaduma ivideo kanjalo ngizobuza ukuthi hayi mfethu wena umpecelani lo yakazi lo yana wampeqa ngempela ngisobuza lokho. Sinama game esadlalayo thina osmash or pass sinama choose one u select one artist. Izinto engeke siyiyeke lezo thina la kwi-podcast kunokuthi siyiyeke sayi-eda kakhulu cause into engiyibukayo abalandeli be-podcast sengithi abalandeli kunabafowethu engazi ukuthi mina bangiposta ivideo ye-podcast kuMaskandi sengithi kuMaskandi ku-Perfect TV showcase uzoyibuka usibanibani noma ngasiphi isikhathi kodwa nje uzoyibuka. Khona abangakhomenti mfethu, khona abakhomentayo. Ngihlezi ngisho bafethu. Baningi abafethu abasupportayo from day 1 namanje. Siyabonga kakhulu bafethu. Ngiyabonga. Ungakhomenta like kunomfethu omasinamule. Ba commenta njalo mfethu. Ngiyibonga support. Kube nomlu mfethu akashezi njalo mfethu yabo. Kube umfethu Vilakati wangapha eSwatini akaphuthu i-podcast ofa lakhe emthetho. Baningi abafethu abasupporta abafethu. Abanye ke uthola ukuthi bashaya umsebenzi kodwa bayasibuka noma bengakhomentanga.
ngiyabonga kakhulu bafethu, ngiyabonga obhuti bami, abafowethu, obaba, osisi, bonke nesisupportayo siyabonga. Into enginiphathele yona ngonyaka ozayo akusoze waphela iviki singafaka ama-podcast awu-2 ngeviki njalo ngeviki. So sifaka i-minimum of 2 podcast ngeviki. Ubhova sobe sikhona, nami ngizobe ngikhona njalo ngeviki. Sobe siphosa ama-podcast awu-2 njalo. Sisebenza kuphela i-podcast manje, siphusha umsebenzi wethu. I-membership lekhona bafethu yokuthi uphose imali lapho ukuze sikwazi nathi yabo ama-podcast wenu simphushele ngendlela e-right bafethu. Sangicela ngesi-support ngayo yonke indlela. Uma ukuthi une-support e-right, asibafuna abantu abazosi-explore, sifuna sponsor ukuthi kanjani njani. Ungafona inamba ikhona lapho i-Perfect TV usho ukuthi yini oyibeka etafuleni. Bafethu khona cishe ngakhohle. Kunomfo kaNcumalo osebenza e-downtown studio. Umfo kaNcumalo uthe nje ngoba ngonyaka ozayo sobe sibaningi eGoli. Masifika eGoli e-downtown lapho aqopha khona indidana osomnandi sisho uzosinika indawo yokushutha. Siyabonga Zwide lapho. Wonke umuntu sifuna abantu abanesupport enjalo, akashongo nokuthi ufunani. Uthe nje bafethu ngiyayithanda i-podcast yenu, but manje la eGoli wozanizophusha la e-downtown kukini ukuthi ningasho ukubabukeli benu ukuthi nise-downtown, but nje na indawo e-right eyi-setup, phushani into yenu bafethu. Mfaka Ncumalo mawuthi uyabuka lapho sa-appreciate bafethu. Bonke abanesupport mawufisa usupporta ungakhohlwa. Uyazi ke mfethu thina-ke siyayiphantela-ke. Mawukuthi mhlawumbe ufuna ukuletha imali, mfethu imali asithanda imali iyakhulumisa ekugcineni. Sithanda lama-support like usinika indawo uthi what, but hayi imali ikhona mfethu, asiswele kangako. Sasingezwa kuwe mhlawumbe mawusipha ngendlela ezimhlophe-ke, hayi singayithatha noma nje usikhiphe. Yabo baseGoli bafethu wani baningi eGoli, ngeke ngibone ukuthi balindele abaningi bangapha eGoli. Uze usikhiphe nje uthi umadodozane phela sami sekwamayimayi noma sephi bafethu. Imina ibhova niyazi nani bafethu, unyaka ozayo owenu sanihupha sabaluma. Ngithi mina nje until next time ngithi nje ba awe.